Sinentokazi lapha Indlovukati Queen Nandi Chandu kaNdaba siyakubingelela. Ngase ngajabula ukuba nani sanibonani. Siyajabula nasikuba nawe. Mina ngithobe Jano kaMagagula ngisuka eSwatini. Ngiyathemba uyangikhumbula uShaka Ilembe season 2 sinawe sishutha laphana. Number 1 ngicela ukuthi ukhuthaze the young girls and the young boys. Just tell them it is possible to be like uNomzamo. Just tell them that. I think it's possible to be even beyond uNomzamo, to be beyond anything umuntu akwazi ukuyiphupha yena, akwazi ukuyicabanga ngento enhle empilo yakhe. I think with dedication and discipline you can really be able to build impilo oyithandayo nawe, but also impilo ongaze uyiqhenye ngayo. It's so important for you to be able to dream a life that is beyond your horizon. Sinenhlangano eSwatini kuthiwa Babukisi Foundation. Sifundisa imihambo nemasiko. Sikuthatha ikakhulukazi labasha youth ukuthi bagcine imihambo nemasiko. Ungathini mhlambe ngenhlangano letifana lethu Babukisi Foundation? Kubaluleke kakhulu ukuthi siqhubeke sibe nama organization nama foundation akuwona gqugquzela abantu abasha ukuthi nabayiqhenye ngesintu sabo, bayiqhenye ngesiqu futhi sabo. I think it's most important as well to be able to support and collaborate with the young people. Siyabonga kakhulu. Babukisi Foundation. Siyabonga. Babukisi Foundation, lwati nebuve ingcebo.